talking to a person because it is a human thing. Ayinandaba nenkomo ibhekene nje na human being. So ubusukhuluma COVID thula ithi nya with authority. Ngakho ke mabesho ngathi silele awuboni manje sebefuna nikhonze nodwa abantu abane authority abadala nabazumlando wezinto bangabi khona so that manixabana ngabe khona ubaba ozofela. Amen. Athi hayi it is good. Hallelujah. Kuhle kodwa nasi isikhonkwane sabe kwaba phambi kwethu. Jesus. Kusho noma silakhi ibhilidi My Jesus. lizoba iglass lapha nalapha nalapha. Amen. Fabe khona wazisikhonkwane esingasusi. Jesus. Athi lasi Hallelujah. lesi sokuphinga ningalokothi sose sife sisitayi isona sidlingile. Hallelujah. Pastor. Lesi sokuphakama Jesus. sifuna ukuthi singasiyeki masebethi ihlathi ukhusho lonto ubaqoqa ukuthi hayi isona sikhonkwane Amen. esasiletha la. Hallelujah. Jesus. So I'm going to go to I'm already in the business. Uma uzidomo uzoyisho ngifuna ukudla mina ugijimela uPA ungakafuni first year yakho. Uzolizwa kanjani izwi? Ungakasuki la kuthiwa suka lapho. Yes.